Cama Queen njani amakhosi umkhize lokhulumayo. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngokuthi umeneja kanjani ukuthandana nesangoma esinamakhehla. Ningaxabani. Ningaxabani. Kulula kodwa ngiyazi ukuthi abantu abaningi abakuboni kulula ngoba kuba nzima bagcina behlukana bathwala nje ubunzima kakhulu ngoba umuntu onamakhehla unenkani kakhulu. Ila makhehla lawa kuyena asuke emkhontrola nje asuke enenkani nawo engafuni ukutshelwa. Kukhona enye ividiyo engake ngayifaka ngithi uma umuntu enamakhehla uzoqondaniswa nomuntu onezalukazi yonke leyo yinto leyo. Manje-ke sengila ukuthi wenza kanjani ukuthi nigcina nishadile. Kulula ukuthobelana ukuthi uma ukhuluma naye lo muntu lo uvele nje ucabanga umkhulu wakho mhlambe noma umkhulu wendawo noma ubaba wakho ukuthi mengikhuluma naye ngikhuluma kanjani noma mengikhuluma nomuntu omdala ngikhuluma kanjani. Noma ngathani niyalingana noma ngathiwa mncane kunawe. Mhlawumbe uvele ukhohlwe nje ukuthi ngiyajola nalo muntu ngiyathandana naye. Uvele uthathe ngazuthi mhlambe ngikhuluma noma nomngane wami ngoba umngane wakho awukazi ukukhulume naye sinimi kanjani. Noma mhlawumbe ucabanga ukuthi okay mhlawumbe ngikhuluma nobaba wami. Nibonisane mawukhuluma naye uhlale naye phansi ukhulume nje uvele ucabange engazisi ukhuluma nomuntu omdala. Ngoba meke waqala wafuna ukuveza ukuthi hayi ngiyindoda la lo umfazi ngiyamtshela. Angeke nize nizwane nikhuluma into efanayo ezonisa phambili. Kodwa noma efuna ukukulalela yena kuzovela kusuke lo muntu ongaphakathi kuyena adikibala abe nalento ukuthi hayi bo ngiyindoda phela nami akekho umuntu ozomtshela kanjena. Athola ukuthi nalo okhuluma naye aka-understand ukuthi yini le yenzakalayo kodwa uzwa nje kuvele kube nesikhenekhene nesicefe adineke abe nolaka angazi naye ukuthi kwenzakalani. Kodwa ekugcineni uthola ukuthi useyakhala naye ngoba umuntu wakhe uyamthanda nomuntu wakhe naye uyamthanda umuntu wakhe. Kodwa manje kunalento ukuthi asizwani siyaxabana. Iyiphi into elapha lokho? Awukho umuthi okuyilapha. Akukho ukugeza kokuyilapha. Phela ukuthi menikhuluma nihlale phansi nibonisane. Awusithandwa sami. Uyazi kube nje kwaba nje. Wena ubona ukuthi kube njani? Aphendule naye. Hayi kube nje. Nabo laba besifazane abanamakhehla nabo. Angathi umuntu angayeka lento ukuthi athathi ukuthi yena unamakhehla bese ekuthwala ekhanda akugqoka ekhanda bese engafuni ukuboniswa angafuni ukwenza njani. Naye futhi ahlale phansi amthobele umuntu wakhe. Uyamthobela ukhulume naye nawe ukhumbule ukuthi lo muntu naye umudala yebo noma ngathi ungenwe izalukazi kodwa unamakhehla naye ahleli kuyena amqhakele. Sho isimo ukhuluma naye kahle ukuthobelana noku-understandana nokuzwelana nokwazana ukuthi ngikhuluma nomuntu omdala noma ngingathiwa umuntu uhluphekile noma mncane noma unjani kodwa azi ukuthi akahambi yedwa unabantu ahamba nabo. Sho isimo uqala nje u-approach ukhuluma naye awukhulumi naye ukhuluma nabantu. Ungazi ukuthi ngikhuluma nabantu noma umfazi noma indoda kodwa bengikhuluma nomuntu wami umuntu amuhlukile angikhulumi naye ngikhuluma nabo. Angeke kuphinde kube khona into eyingxabano. Angeke niphinde nixabane uze kuthiwa kukhona ukuxabana nje nixabanile. Abanye bagcina sebebambene ngisho nangezandla bahlukane kanti mesingekho isidingo sokuhlukana. Niyathandana kodwa manje anikwazi ukuqhubeka nithandane ngoba nomunye unento ukuthi angitshele umfazi lo kanti akuyena umfazi lo umfazi ngenkomo kuphela. Nomunye unento ukuthi hayi mina ngitshela indoda amadoda ngihlezi ngiwatshela kanti lo muntu lo ophiwe yena okhethele yena akahambi yedwa njengoba nawe ungahambi wedwa naye akahambi yedwa. Ukuthoba
iyona indlela, iyona kuphela yokuthi umuntu onesiphiwo onamakhehla kakhulukazi ukwazi ukuqhubeka naye, uthandane naye unyaka nonyaka. Abantu bathi ukuthi la bantu bangaxabana ngoba abantu hlezi bexabana, bayangena bayaphuma, abanye bagcina behleli bodwa ngoba kuyazi ukuthi uma unesiphiwo ungadaleli ukuthi uhambe ufebe. Awudalelwe lokho, ugcina umuntu umthole uhleli yedwa. Kodwa hhayi ukuthi amadoda awamthandi, hhayi ukuthi abafazi abamthandi, bayamthanda. Inkinga akekho okwazi ukuyimela lento ngoba nomunye ule phezulu, nomunye ule phezulu. Ngisho ngingathiwa yisiphi isimo esinificile ngalezo sikhathi, hlale phansi nixoxisane. Angeke kuphinde kube khona lento yoqhekeko. Ngeke uphinde uzwe kuthiwa hhayi izangoma ayishadi, izangoma ayilotsholwa njani. Khona lapho-ke kune-process futhi yokuthi ukwazi ukubathobisa abantu bakamakoti wakho. Uma kuwukuthi uyena onamakhehla, uyakwazi ukubathobisa. Uyakwazi ukubathobisa bakuzwe, bakwazi ukuthi uyindoda wena. Camagu, ngiyabonga uMakhosi Mkhize lo okhulumayo. Ngicela ukuthi ni-subscribe kwi-channel yami uma ungakaze usubscribe kuyona.